Ndiyisindawo ngisazahlela la. Ngibuya la egrandini. So gcina uthelele yangani? Hayi ngicina ngayithola futhi angingandaba ngeke ngiye kuyona ushatha sengiyithola. We awuyivakayo wena. Kusasa siyavivifight. Hayi kusasa salififight into engijafile nje leyo. Oyena wona futhi so ngikubona kusasa ngendlela sure. Yes, yawa. Ngamasense. Masandana. Ngamasense. Ukhumbula ngone nto. Everything there. Akho sibanga lapho ngemini. Baba ngiyobetshela ngene. Ngiyahamba Eba ngizongitshela khona mina ngiyobuka iKaizer nePirates. ngihamba nawe. Ngiyazama. Ba, awungazonye lawo. Iwenzanda. Sesicela umshwarensi la. Insurance. Yile leso sathi zoba khona namhlanje emva. Yaba. Yami nosidenti futhi. Azosukela inyoka. Esukela semgodini. Hawu phela ngimsaba. Hayi right, ubona nje. Hayi, futhi asambi la. Sacrifice labantu bazongibhama sengwini. Oh, khona nje semcabangayo ukuthi ngihambe naye. Dakani. Ayothi ngiyebuye.
Kodwa boy. Kodwa boy. Okhane. Aya ukhale. Ucabanga usugcoba isitshele bra, esinkweni brown. Samsung guys. Asanda. Aya ukhale. Mzala vela usho ifana khona sijejumisele ngayo yini akuzibhele ekhaya. Angimshaya shosho. Hayi. Yes. Awe. Ungayisho leyo. Akubona umshiko on. Ngeke kususa kimi nesikoleni. Wena. Yimbi nalenda. Ayisho ngabe mawusubuyile. Awuyebi. Awungisavashelanga kaboma. Ayibona ndoda. Nayo ndoda engikhokhisa amasimba. Nayo ndoda engikhokhisa amasimba. Yibo. Indoda ekhokhisa amasimba akho. Asami soyibona. Sam. Ngizani uhlangana nathi ngizani. Yibo. Nayindoda uyangazi kahle mina. Ngikwazi ngikwazi. Awunala nje mbuzo. Unekhuluma la. Yibo. Awukho ngisinjani? Sinjani? Hey boys, ngine mbulala ngapha ntshela yini? What's wathi wena ngiyakwazi ukuthi nguba